No, angikazi ngezamajele mina bengizama nje ukubonisa abantu ukuthi bungakanani ubuhlungu ubaba uKhethi Matlala azobhekana nabo lapho uyabona bengihamba nje nokumzwela kahle kahle uyabona ya kubhlungu kakhulu ubona umuntu onezinto zakhe umuntu okhomba ngophakathi umuntu oselawula abantu abaningi oholela abantu abaningi abaqashile ahambe ungene eKokstad eyoba nje into yalutho because uyazi ukuthi eKokstad ukuba nemali kwakho ufana umuntu ongenamali actually ufana umuntu ongenamali because first of all nje ne communication yabantu bakini bangaphandle ayifani noma ususe emajele avulelekile uyabona I communication yalapha mangabe uhamba uyofona ngeweekend you only allow to call 10 minutes ngeweekend kuphela is either uphuma ngeSunday okanye uphuma ngeSaturday nakhona futhi awuphumi ungazange uzofasa kumele ukuthi ufase uyofona lapho empeleni unikezwe u10 minutes okufona and lo 10 minutes lo mawufona ubalwa njenge visitor kumele wazi ukuthi ke mangabe uyile ukuyofona awusavumelekile ukuthi ke na kube ne visitor elikuzelayo because actually per month unikezwa u40 minutes which means 10 minutes Saturday 10 minutes on Saturday elandelayo we understand kubhlungu nje because even nemali yakhe iyofana ukuthi imali into engekho we understand iyofana nje nento engekho because remember ukuthi lela ijele leyiboshwa eziyingozi kakhulu yes iboshwa zonke eziyingozi but kuneboshwa eziyingozi kakhulu kuyenza ukuthi ke na kube isiboshwa esiyingozi kwezinye iziboshwa esuke ayihleli nazo kunesiboshwa esiyingozi emaphoyiseni abasukela esuke elanga phakathi namaphoyisa ayasesapha kunesiboshwa okuthiwa mhlambe siyingozi ebantwini bangaphandle ngoba cabanga ukuthi njengamanje ubaba uKhethi Matlala is been accused ngamacala okufa kwabantu although esejele manje kusho ukuthi ngicabanga ukuthi bamncisha leya communication mangabe unolwazi ngempela mangabe bomfaka lapha vele even nayo leya phone public phone it's recorded each and everything oyikhulumayo lapha ya phone you understand kabili ngenyanga i-visitor livumelekile and remember lapha ukuthi awuvumelekile ukuba nento noma ngabe yini yangaphandle noma ngabe kuthiwa insipho yangaphandle kuthiwa ivasilapho yangaphandle actually kwasana ngisho roll on actually uyabona yonke into uyithola la uyabona mangabe ngitshela ukuthi uKhethi Matlala ufike this month lapha you understand mhlawumbe ngokukuthenga kweziboshwa ziyoze sithenge next month which is February or makuphela phakathi naye ufike lo muntu remember ufika kana nsipho ngifuna nje ukunakhela isithombe ngobhlungu ufike ngenansipho ufike ngena roll on ufike ngena vasilapho ufike ngena lutho uyosula ngeshidi mnganami uzongena eshaweni athele ngamanzi abuya asule ngeshidi ayikho lento yokuthi kena kuphuma amakhampa njengamanye amajele okanye kuphuma into zokugcoba okanye kuphuma insipho no ayikho leyo nto le abanayo leyo privilege leyo we understand makufika istoro kumele ukuthi abhale kwi-purchase list ukuthi kena ufuna insipho ufuna idoni yokugcoba you understand because nakhona noma kuyothenga store awuye store awuyini wena store kufika nje iphepha uyabhala wena usho ukuthi kena ngifuna u1 no2 no3 no4 bakulandele lezo zinto lezo you understand kubhlungu ke bafowethu kulela jele ngisaphinda futhi ngiyasho namanje iziboshwa ziyafa lapha kulela jele zifa iqondile zifa engaqondanga awuyitholi lento mnganami yo kanti kuphi lento yabona zifa iqondile zifa engaqondanga and iziboshwa if you are weak uyahlanya nokuhlanya uhlanye I'm telling you mentally disturbed actually that is condemned isiboshwa kahle lela jele
la lakhelwe iboshwa ukuthi ke na cha lesi siboshwa sesehlule asilawuleki ngokwamajele avulekile asilawuleki usikhuza namhlanje kusasa senze okunye usikhuze kuloko kusasa senze okunye kahle kahle basuka beyomkhondema umqondo bayowunyomfa umqondo wakhe ukuthi ke na even nento zangaphandle manje akayithathe zibe la kuyena emqondweni kuphela not ukuthi azibuke physically lapha ngikutshela ukuthi ke na isiboshwa singezwa ivoice yomuntu osifazane ekhuluma le kude panelini isiboshwa sigijima siye eshini sifuna ukumbona umuntu osifazane sibe singeke futhi sizimbona awuvumelekile ukubona umuntu osifazane kwakumbona nje uyabona kwayike nje loyo ke akubhenywa mangabe wangena ubhema lapha ugcina usungasabhemi uyabona asithembe ukuthi lamjida mfethu uzophuma we understand ngigcineke bafethu ukuthi ngichaze indaba zasebhongweni benginichaza nje uhlungu balela jele uzombona njengamanje Khetho Matlala mangabe eya police station yini enkantolo uzobe engafakile lamagutsha akhe awafakayo uzobe nje ifaka ivayiza leshirt elimhlophe wafaka no grey wafaka necathulo ezibrown base bemfasa la enyaweni kase kufakwe ipontshi wena wabona uAnanias Mathe uyabona uzobe nje njalo